Sawubona kitchen girl. Ingoba ungangizwa ngikhuluma nawe Sibongile. Unezandla ezinhle mandla. Shame. Very good for manual labor. Angithi yonto awuzalele yona leyo. Sibongile usho uma wakho naye domestic work. Ngiyakhuluma ngoma wami. Cha phela ngithi angibuzi. I've heard about generational curses, so ngithi mhlambe now it runs in your family. Yazi I get it. Ufana nawo wonke amantombazana asemadadeni. Ushixoba. Okay, whatever. Nonke ngifuna into eyodwa. Ngifuna i-prince ezongikhipha kwi-poverty. Umuntu ozongikhucula ukungcola. Suqedile ukukhuluma? No, actually. But guess what? Usuqedile wena with my man. And Sibongile mangike engaphindi. Bese kuthiwa busy wenza zonke lezi zinto obuzenza ngokwenza. Oh girl, you will know me. Yazi uyangimangaza Nomalanga. I do have that effect on people. Usukwenza uyakuthanda ngithi. Akekho ngakwazi lokho. Sike phika isidingo sokuthi uhamba umhlaba wonke lokhu ukhonkotha la uzositshela nesebusweni bethu ukuthi indoda yakho leave mama alone uyangithanda ukwenza. Awuyithembe? Angizwanga. Ngiyabuza phela bathini ngesilungu? U-insecure. Ngoba phela bawukuthi ubuyithemba. Ngokuthi indoda yakuthanda nanokuthi indoda yakho. Ungeke uzohamba uzositshela yonke indawo la lokhu ukhonkotha ukhankasa ukuthi ubani indoda yakho. Leave my man alone. Sikwenza uyangithanda. Insecure. Sabe susula izitsha lapho uzoba makoti velwa la ekhaya. Waqedi? Yeah, sekalo. Baba usho vele yini singadayisa amaveji komakhelwane bethu? Uyazi ukuthi umsebenzi onganganani ukutshala insimu uzithela. Baba, sizozama. Uzolima. Kuzolima le ngane zethu ezamavila. Hey. Walihleka mbami. Uphi lo kuthi uvelephi? Sahuqa ubuthongo. Deliwe ubona khona into eyidlayo lengane. Mina baba ngibona ngathi nje une stress. Stress sani? Lo muntu uyahamba uyakwakho uyogana ufuna ubujabule kabi. Uvelephi akayeka utshwala usezekiwe. Baba mhlambi stress yikho ephuzana kangaka. Umbonile nje nayizolo ukuthi ufike njani. Khona ke sekuthiwa uyaphuza. Usungafika unje ekhaya uhamba ugetukuwa la. Hayi, lendisho kona ukuthi lo sinobungani uvelephi akakulungela ukuba umfazi womuntu. Jangase aqina kamazwi wakho. Cha phela mina nkosikazi kufanele ngilimele mina iqiniso. Iqiniso nje lihle madoda ngoba ngelinye ilanga ngobuzwa ilento umdala kuthiwa wawuthula uthini izinto zonakala phambi kwakho bese ngithini. Ngizoke ngizama ukukhuluma naye. Letha ke. Faka.